40. Because God had us in mind and had something better and greater in view for us. Greater in view for us, something better. Nokhulu. Call unto me, I will show you Ngibize, great and ngizokhombisa mighty works. imisebenzi Now you will emikhulu see what namandla. God has for you. Uzobona-ke manje ukuthi uNkulunkulu In his unani mind. for wena engqondweni yakhe. Not what is in your mind. Hayi You okusengqondweni call, yakho. you ask. Uyambiza God bese shows you uyamcela. what is in his mind. uNkulunkulu bese ukhombisa okusengqondweni yakhe. You need to be senseless Udinga ukuthi lapho ungabi nemicabango in order to see such things. ukuze uzokhona ukubona lezi zinto lezi. But if you call on him Kodwa mawumbiza with something that has already entered your senses, ngento eseyivela ingenile emicabangweni yakho, you might not be answered. yenze ungaphenduli. And then what's the end result? Umphumela ugcina yini? Things are not making sense. Izinto azenza umqondo azihlangana. No, things are not making sense currently. Uphendula umkhedeni. Izinto azihlangani yazi. Umkhedeni uyabuza ukuthi kanti kwenzakalani. Things are not making sense currently. Izinto azihlangana. It means there are things that entered your Kusho ukuthi senses kunezinto ezingena and emicabangweni you yakho. tried to get answers Bese wazama ukuthola and you didn't impendulo. get answers Azange uyithole impendulo. and they didn't make sense. Azange ke zenze umqondo. So faith, Ukhona it's something yinto which has not yet entered your senses. esingakangenanga emicabangweni. Yet you are approved. Kanti ke uvunyiwe. That approval comes because nothing has entered your senses. Lokho kuvunywa kuzwa ngoba But the akunanto moment engene something engqondweni enters yakho. your senses, Kodwa nethi nje you are makunento disapproved. emicabangweni yakho awusavunywa, yasuswa. You are praying but disapproved. Uyakhuleka kodwa ke sowukhishiwe. Calling but disapproved. Umbiza kodwa sowukhishiwe. You are left senseless Ushiya with things that are not unganamicabango. making sense. Nezinto ezingahlangani. It means you can't be senseless. Something first entered Usho ukuthi awukwazi ukuthi ube and it ungabi didn't make nomqondo. sense and you became senseless. Khona okungenile bese ke You kwangahlangani. started being senseful. Qale wagcwala ngemicabango. And when you became senseless, things did Asingabi not make nemicabango. sense. Izinto bezingahlangani. There's a lot of people there, they are confused. Teaching like this, you can Nabantu see. abaningi badidekile. Shem, yes, Safara, yo. Teaching like this, you can read their minds. Fundisa nje uyakhona ukufunda ingqondo zawo. Mhlupha le ngqondo nomntwana abantu. Bheka iblock kanjani? Uzwa ngathi bamfaka umoya le nhloko. Ngathi kunomuntu ofika wamfufuza. Yathi yabayibhamuza. Everything lekathi uyayicabanga yenza sense. Ucabangani? Hayi akwenzi sense lokho ngicabangayo yazi. Senseless. Huh? Akwenza umqondo. Faith, Ukholo. something that has not entered your senses. Yinto engakangeni emicabangweni yakho. That's how God approves you. Yindlela uNkulunkulu When you akhuluma ngayo. believe in Him Mawukholelwa kuye. with nothing that has entered your senses. Unganalutho engene emicabangweni yakho noma engqondweni yakho. Genesis chapter 12. Abraham, Genesis. come out of your father's house. Abraham, I will show you a uzokhombisa place that you must go. indawo ekufanelekile. It has not entered Abraham's senses Akangena that one day he will leave his father's house. Ngelinye ilanga But he ushilo left baba kodwa uhambile. his father's house. Ushilo umuzwa baba. And God approved him. uNkulunkulu ke bese yamvuma. And there was never a moment where God was not making sense to Abraham. Bekungekho isikhathi. Even when God says, "Go kill Isaac," Noma uNkulunkulu athi hamba it was senseless, but it made sense. Bekungayenza umqondo kodwa kuye bekuyenza umqondo. He didn't question God. Azange ambuza uNkulunkulu. He didn't say, "Why? Ngiyombulala futhi." He took the child, Ngithathile umntwana. okhuphuka, and he said, "We are going to worship." Athi siyodumisa. Azange athi ngiyombulala, I'm going to worship. Athi ngiyodumisa. Iman la basebenzi bami, mina nomfana sayodumisa. Faith, Ukhona. something
something that has not entered your senses, yinto engakangenanga engqondweni yakho God approves you bese uNkulunkulu uyakuvuma everywhere you go. noma ngabe ikuphi That's la why uyakhona there are things you will do, ngiyako kunezinto ozozenza praying for people. khulekela abantu You have nothing on your senses. awunalutho engqondweni Bah, you yakho see the Spirit performing something. ubona Ah, umoya wenza into what's happening now? uyabuza It kwenzakalani never entered your senses. akase kwangena engqondweni Now you will know that this is the Father's works. Now you know that this is the Holy Spirit. It has not entered my senses, akangenanga but imicabango boom, yakho it's happening. kodwa naku kuyenzeka You pray for cancer. ukhulekela umdlavuza Somebody's got cancer. umuntu unomdlavuza It has not entered your senses akangenanga imicabangweni yakho noma engqondweni yakho that this person will be healed. ukuthi lo muntu lo You uzopholiswa come without thinking whether they will be healed or uza what. ngaphandle kokucabanga With ukuthi faith. bazopholiswa noma kwenzakala ngokholwa Approved. oluvunyiwe Going with the Holy Spirit. uhamba nomoya ongcwele God has promised you to heal you. uNkulunkulu ukuthembisa ukupholisa You pray for cancer, cancer goes. khulekela umdlavuza umdlavuza uyahamba After that, emva kwalokho can get in your senses. Ah, khani ngene emcabangweni wakho this person is healed. pholile Said, lo cancer. umdlavuza How did it go? hambe kanjani Lo muntu bekangaboni. How did it happen? kwenzeke kanjani Lo muntu uvulekisa indlebe. How did it happen? It was not in your senses. bekungekho emcabangweni It was wakho in the mind of God. bekusengqondweni kaNkulunkulu Is it too much? Am I pushing it too much? Ngikhathe ne? Ama-memory card agcwele ngikhathe. Ukuthi siza eda Sunday ngikhathe ne? Ngiyabona ukuthi ngathi sendonsa kanzima. Babhizi. Bayifufutha lebhamuza. Bafufutha lebhamuza. Omunye uza umoya ungena la izindlebeni. Kanti idemon lefufutha. Gcwalisa lebhamuza. It must not enter your senses. akufanelanga ukungena imicabangweni yakho noma engqondweni yakho When you want to know mawufuna ukwazi that God has truly answered me, ukuthi uNkulunkulu ngiphendulile ngampela imagine receiving something you've never thought of. cabanga uthola into ongaqase wayicabanga God giving you a job that you never thought of. uNkulunkulu akunikeza umsebenzi ongaqase God wawucabanga giving you a business that you never thought uNkulunkulu of. akunikeza ibhizinisi ongaqase God wayicabanga giving you a financial breakthrough that you never thought of. uNkulunkulu akuphumelelise ngezezimali ongaqase nje It's wacabanga in His mind, kusengqondweni not in yakhe your mind. hayi engqondweni If it's yakho in His mind, makusengqondweni yakhe it's the works of God. imisebenzi He kaNkulunkulu takes responsibility uyakunaka yena of umsebenzi His own wakhe thoughts. ngemicabango yakhe He's not a careless thinker. akaqabanga ibudedengu He's not a careless thinker. akaqabanga ibudedengu He doesn't make a mistake. akalenzi iphutha Not a son of man asindodana that he yomuntu should repent. ukuthi Not a angaphendula son of man Asindodana that he should yomuntu. change his mind. ukuthi angashintsha ingqondo yakhe He does what he says he will do. wenza lokho athe uzokwenza There's no careless thought. There's no mistakes in God. akunaphutha kuNkulunkulu. People make mistakes. abantu bayawenza People amaphutha do think carelessly. abantu bayaqabanga People do budedengu speak carelessly. abantu bayakhuluma But God does not do those things. yena akazenzi He's lezo not a zinto son lezo. of man. akasindodana yomuntu Who can rectify him? ubani Who can challenge his mind? ubani Who can change his thoughts? ubani ungashintsha imicabango yakhe Now, Job understood. Jobe waqonda I cannot challenge your thoughts. ukuthi angeke ngize ngiphonsele Things don't make sense now. izinto I azihlangani lost my manje. children. Lahlekelwe I abantwana lost bami. my cows. Lahlekelwe Everything. iy'nkomo zami yonke into The wind came and blew everything. umoya izilo aphephula yonke But I into cannot challenge you. kodwa angeke ngize ngiphonsele inselelo I'm not in a position where I can challenge you. ayikho emumeni noma esikhundleni lapho khona angakuphonsela inselelo Where do you find yourself uzithola kuphi as you go through those challenges? sadlula kulezo ingcinamba Which position ume usiphi isikhundla are you asking umbuza or are you questioning? ubuza siphi isikhundla noma ucela siphi uyambuza na noma uyacela Are you questioning or are you asking? ngabe uyabuza noma uyacela na If you are asking, mangabe ucela let's see great and
mighty things. Masibone izinto ezikhulu futhi ezinamandla. Wake up in the morning Vuka ekseni and find answers that will shock you. uthola impendulo ezokuthusa. Wake up in the morning, Vuka ekseni get shocking phone calls. uthola nje amafoni athusayo. Wake up in the morning, Vuka ekseni get shocking bank account balance. uthola ezezimali zakho i-accountini yakho zithusa. Wake up in the morning, Vuka ekseni go to work, emsebenzini find a position. uthola isikhundla. Because Ngoba you know how to call and ask. uyakwazi ukumbiza bese uyacela. People question God too much. Abantu bambuza kakhulu uNkulunkulu. You can be having that CV, Ungaba nayo leso sicelo going to somsebenzi. apply Uhamba uyofaka with something that has entered your senses. ngento eseyingenile emcabangweni wakho. Meaning you must go there and apply with nothing in your mind. Kusho ukuthi kumele uhambe uyofaka noma ucela lowo msebenzi unganalutho engcondweni yakho. If you are like that, Mawunjalo you are ready for any answer that comes from God. ulungele noma ngabe yiphi impendulo esuka kuNkulunkulu. Whether He says yes, Noma ngabe or uyavuma no, noma ngabe you will uyazi. not find yourself offended against God. Ayeke uzole ukhubekile ukhube uNkulunkulu. Remember, if you are questioning, Uma ngabe ubuza there's room for offense. kunegumbi lesikhubekiso. Why ungiphendule so ungangiphenduli so? There's room for offense. Kunegumbi lesikhubekiso. Don't find yourself disappointed by God. Ungazitholi uphoqwe uNkulunkulu. God does not make mistakes. uNkulunkulu akawayenza amaphutha. God does not make mistakes. uNkulunkulu akawayenza amaphutha. Nothing must enter your senses. Akunalutho ekufanele ingene engcondweni yakho. But He says to Joshua, Kodwa uthi kuJoshua meditate upon the word day and night. zindle ngezwi usuku The nemini. word does not enter senses, Izwi alingena emicabangweni it enters the spirit. kodwa lingena kumoya. If it enters the spirit, Maningena kumoya now your eyes, amehlo akho ke they manje begin to see ayaqala all yabona these great promises of zonke God. lezi thembiso ezikhulu zikaNkulunkulu Because it enters what? Your spirit. ngoba ngena kumoya wakho. What enters your senses? Okungena emicabangweni wakho It's what you are thinking about. yiloko wena ukucabangayo. There's a difference when you Kunomehluko. think and when you meditate. Mawucabanga nama uzindla. Thinking, you are making, Ukucabanga. when you are thinking, Mawucabanga you are opening a room for senses. uvula igumbi lemicabango. But when you meditate, Kodwa you are mawuzindla opening a door uvula umnyango. to bring things unseen into reality. Letha izinto ezingabonwa ukuthi zibe khona. But when you think Mawucabanga and you are sensing or busy trying to sense something with your senses, uzama ukuhlanganisa into ngemicabango yakho. you are not bringing things into reality. Awulethi izinto ekutheni zibonakala. You are making things that are not real to be as if they are real. Wenza izinto ezingekho kube ngathi zikhona.